Fuset mzimba okhala imali kade wozala wena mfana ombethe amaphepha afana nemali wena mfana ombethe amaphepha afana nemali wakaDlamini wena mfana waseMalikazi lapha ya elokhuzeni esikomplaza lapha eMalikazi esikomplaza khona ngisho lokushini uhlala esikomplaza woza la wena Dlamini wangena lapha ya kuyibhanyazile TV wanikezwe ithuba lokuthi uzipromote uqhubeke upromote lamasimba lawa owadayisayo owabiza ngama products wahlula ukwenza njalo wabhizwa libala ukusabisana nami wayokhuluma ngami lapha kuyibhanyazile TV wathi khona into ezokwenzeka kimi uma ingenzekanga lonto kimi uzohamba uyelwandle uyolahla ikhwama ngoba kuyobe kuchaza ukuthi awuyona inyanga vela awuyona inyanga wena awuyona nje inyanga umthuqasi nje usihlama nje umphuphe wezwa mzimba okhala ama fake emali awuyona inyanga wena uyabona hamba vele uyolwandle uyolahla lo masimbo wabiza ngekhwama ngoba uyona inyanga kuze kube yimanje ayikho into eyenzeke kimi futhi ngiyakutshela ayikho into ezokwenzeka kimi ngoba awunawo amandla wena okwenza anything to me you can't do nothing mfana ngisho singadibana face to face ngeke kwenze lutho ngesibhakela noma ingani uhlama nje uyezwa wena mfana kaDlamini ohlala eMalikazi phuma nje kuleyo ngqondo yakho yokuthi wena uzolo usabisana nami mina ngizongibhula izinqe mina mawufuna ukuba inyanga hamba uyongena edamini likaMakhanda khanda shona khona ndoda uyongena eMidilovo lapha ikuphi King Bhaka ikuphi lapho edamini lakho lo mfana kumele uzomfaka lapha edamini lapho umgcobe ngomakhanda oil aphume seyinyanga ngoba uyasihlanyela nje okwamanje akayona inyanga uyasidakelwa uyabona wena mfana weshumi wena mfana oshoda ngeshumi waseBergville nawe ngakutshela ke wena mfana wena uyangiqasula wena ngoba ngakutshela ngathi shona edamini wena uyogcotshwa ngomakhanda oil lapha ngoba okwamanje usihlama nje awuyona inyanga wena mfana waseBergville wena mfana waseBergville ozibiza ngenyanga yeshumi awuyona inyanga naloko kuhlola othi uhlola ngeshumi uyasidakelwa awukwazi ukuhlola umsangano nje uyasisanganela ngathi hamba uyongena edamini wena likaMakhanda uyobuya lapho sewuyinyanga yangempela sewukwazi ukwenza izinto okwamanje uyasisanganela uyasidakelwa awukwazi ukwenza lutho umkhufefe nje uthatha abantu uhamba uyobabhukudisa bese uthi uyabageza ubageza kanjani abantu abawu500 ngesikhathi esisodwa uzazenini inkinga zalabantu ngoba umuntu before yomgeza kumele umhlolele uthola inkinga yakho ukuthi ungcolile udinga ukuyogezwa before yomgeza wena uthatha iqembu labantu isonto lonke uyolibhukudisa lapha uthi uyaligeza uyasidakelwa nje uyasihlanyela nalabantu abahamba kuwe imphuphe nje emsangano uyabona ngeke ningenze lutho ningalinge nithatha ama-chance bafani bami ningosihlama nje la kimi ngeke ningenze lutho uyabona hambani niyofuna ubunyanga bangempela okwamanje nimsangano nidlala ikeshi ningama-scammers niyasidakelwa niyasinyela nje kahle so hambani-ke niye lapha niyongena edamini laphana nithola umakhanda oil King Bhaka laphana nibuye senizinyanga niye kuhambe nisabisa abantu eningabazi ngoba wena mfana kaDlamini nje ombethe amaphepha afana nemali angazi ukuthi ungazelaphi njengoba ungisabisa nje lapha usabisa bani wena ungimemela lapha umemisilo umemunyazi lwezulu umema bonke abantu abangahlangene nalento uyangisanganela nje
uyangidakelwa kahle kahle. Uyabona lento ukuthi wena uthi wena unomuzi wena ngikwehlisa isithunzi amasimba yonke lonto leyo. Uyindoda emfazini wakho ubaba enganeni zakho. La kumina njengoba ukwazi ukungisabisa ngamasimba ungimemele amasimba yonke lento oyenzayo lapha kuyibhanyazi le TV uyangidakelwa nje. Kade niyahlanya zinja neminye imkhufefe yenyanga futhi ngiyesa kuyo bodoti ngeke niyenze lutho nosihlama nonke nje ningosihlama. Uyabona uKhehlelezi siyabonga Khehlelezi ukuthi mfowethu wawalungisa amaphutha akho. Uyinsizwa Khehlelezi umfundisi uyinyanga uyamasterisha mfethu kamnandi uyabalansisa uphinde ube usomabhizinisi futhi siyabonga Khehlelezi. Ubunsizwa ke lobo okwazi ukuthi izinto zakho zonke uzimele uzimaintain. Uyabona uzisustain. Ubunsizwa ke lobo Khehlelezi. Nezinye futhi inyanga eyilungisa indlela zazo njengoKhehlelezi sisazobuya nazo siyincome futhi nese siyitalabhile sizobuya sizowukhansela umntalapho uma seyilungise amasimba ehamba ezwanya mase ziwaphiphile sobuya sizincome sibize ngezinsizwa zibe right zithola ama client okwamanje zisathola nje imsangano yezinsha kade ngiyasidakela.